Abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu, siyabonga uNkulunkulu ekuseni besemkhohlweni. Ngiceliwe lapha bakwa-Sunday School ukuthi bane-member entsha ejoyina i-team ka-Sunday School. Ngicela ukumethula, angiboni khona. Ukhona? Ngicela ukumethula-ke nami usisi, udadewethu, umama, indodakazi, umoya uzosiza ku-Sunday School wama-teenager. Nizobe senibona yena-ke uthisha wo-Sunday School omdala wesunile esikhundleni uDimothy. Siphakamise omusha ngiyana-ke, ngiyacela-ke simxhase, simsapothe, simlalele, sizwe lokho uNkulunkulu amphathise khona. Othisha bakwa-Sunday School abahambi ngokubona abazalwane, abahambi nangokuhlakanipha kwabo, kodwa ngoba uNkulunkulu ubekile ukuthi abafundise abalethwe laba abancane kuyena, beza ngabo. So ngiyacela abazali sibaxhase ngakho konke, sibaxhase nje. Ufike ekhaya ukuze enganeni nifundeni namhlanje, ingane isho ubone la ilekha khona uyisize. Angithi kunjalo bazali, siyacela-ke kakhulu, akukho lutho abazolukhuluma olwabo, kodwa bazothatha kukaNkulunkulu bafundise ingane zenu. So kubizwa ukuthi-ke nathi singabazali sihlangabezane nabo. Okunye futhi uthisha omkhulu ka-Sunday School ukhona nangiyaMampontshane. Makukhona ongakuboni kahle ku-Sunday School, awuzi kuthini, uya kuyena ngo-Sunday School. Siyezwana bazalwane, uMampontshane sonke siyamazi. uMampontshane phakamisa ngesandla bekhona. Uma kukhona ongakuqondi ngo-Sunday School, nangiyana uMampontshane uthisha ka-Sunday School. Sunday School naba-ke othisha benu kulo nyaka. Ngiyacela-ke lezingane ezintsha ezizohamba ngezige za-last year. Angithi ngiyakhumbula ukuthi kuthiwe ngonyaka odlule, angisakhumbuli. Ngisakhumbula. Hhayi-ke Moya, angazi ukuthi yini engiyilethako, abasazi ukuthi kwathiwani ngonyaka odlule. Angithi kwathiwa khanya lapho ukhona, bonakala, yenza ufanele. Manje angisakwazi konke lokho. So Sunday School nampo othisha benu niphathe kahle, umsindo nokuyalo uzathatha. uJesu Kristu